Kuleli sonto isishamthetho sikazwelonke nomkhandlu wezifundazwe bazokube bebhunga ngeinhlelo zeminyango kahulumeni nesabelomali sayo. Kepha i-DA ithi izoyiphikisa iziphakamiso zabanye ongqongqoshe baleminyango. Kepha i-ANC ithi ayikugqize qakala lokho. As we did with the fiscal framework, there is no way that a withdrawal of the vote or a vote against by the Democratic Alliance will in any way result in the budgets of higher education and training as well as human settlement not being passed. I think we will have a majority. Namhlanje ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uNobuhle Nkabane ogxekwe kakhulu ngokusenga ezimithiyo ePhalamende malungana nokuqokwa kwamalungu ezikhungo zeSitha. Uthi akayindawo kulesi sikhundla. I'm the right person for this position. I expect a pushback, hence we are making some turnaround strategies, especially in NSFAS. There are many contracts that were terminating that we believe that they were appointed irregular. So one expects this pushback that it might be some of the reasons. Ezikhalini zokuyiphindiselela i-DA ehlome ngazo isabisa ngokufaka isiphakamiso sevoti lokungabethembi ubuholi bukaMengameli Cyril Ramaphosa. Leli qembu lineqholo lokuthi linaso isibalo ukuphumelela kulezi insongo. And if Cyril makes himself indistinguishable from Paul Mashatile and the corrupt RET faction, we will also indicate to them that we have the numbers to bring down the president. Ezihlalweni ezingu-400 ePhalamende, i-DA ina 89 okuchaza ukuthi kuzofanele isebenzisane ne-MK Party noma i-EFF ukususa uMengameli. Lokhu ke kubukeka kulikhunisa nje.